Sikwamukela indaba zehora lokuqala emini bebadeleza indaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela ayisibheke nazo ezinohlonze emini nje. I'm very proud today to launch this economic policy today, and I do want to pause here to pay tribute to our head of policy, Matthew Cuthbert, and his incredible team. I-Democratic Alliance namhlanje ethule uhlelo lwayo lwemigomo oluphathelene nezomnotho njengoba iqinisa umkhankaso wayo wokhetho likazwelonke lwangenyanga ezayo. One of the key aspects of that plan was to make sure that first we take care of the key power stations that were doing well. Namhlanje Eskom yethule izinhlelo zayo zokunciphisa umthelela wohlelo lokucisha ngogesi kulobusiko obuzayo. Lokhu ke njengoba namhlanje kuusuku lamashumi-30 elakuleli linogesi ongaphazanyisiwe. It starts on Saturday, we have to get the win, and I think we've been lacking a bit of consistency this season. Abadlali beKaizer Chiefs bayavuma ukuthi yibona okufanele bathwale umthwalo ukuthi iqembu selinqobe umdlalo wodwa selokhu DStv Premiership ngemuva ke kwekhefu leAFCON. I-Democratic Alliance namhlanje ethule uhlelo lwayo lwemigomo oluphathelene nezomnotho njengoba iqinisa umkhankaso wayo wokhetho likazwelonke lwangenyanga ezayo. Umholi weqembu John Steenhuisen udalula ukuthi umqulu wabo wezomnotho yiwona ozocaba indlela ngokuthi DA izoyisungula kanjani imisebenzi eyigide ezimbili ezweni uma ingena emandleni kuhulumeni emva kokhetho. My name is Solima Latsi. Steenhuisen uthi uhlelo lwabo lwemigomo lwezomnotho yilona olungaba isixazululo seningizimu Afrika enkingeni yokwentuleka kwemisebenzi. Uthi lukanywa ngendlela yokuthi lizokwazi ukuhlonza liphinde lifake labo abafanele ukuba seyikhundleni kuhulumeni nokuyibo abazothatha izinqumo ezifanelekile ngokwesimo somnotho wezwe. I'm very proud today to launch this economic policy today, and I do want to pause here to pay tribute to our head of policy, Matthew Cuthbert, and his incredible team, who have spent enormous hours going through this particular policy, making sure that it is costed, making sure that it is credible. I announced that the first and most important pledge that we were making as a party to the people of South Africa in this election is to deliver 2 million new jobs and to lay the foundation for a new, rapidly growing, modern and vibrant economy. And the policy that we launched today shows why this is a credible undertaking, why it is achievable. I-DA yesithangamini sayo iphinde yakhala ngeinsolo zokuthi njengoba limisiwe uhlelo lokucisha ngogesi kwenziwe ngenhloso yokwedukisa abavoti njengoba kusondele ukhetho nathi ekwenziwa ngamabomu uhulumeni ophethe. I will bet my life on it that as sure as night follows day, after the 30th of May, when the election posters come down, load shedding, stage 6 and up will be back with a vengeance in South Africa, because it is not sustainable to spend these billions of rands burning diesel when you're not addressing the root cause. I-Eskom namanje isalimisile uhlelo lwe-load shedding nosekuphela isikhathi esingaphezu kwamaviki amathathu ugesi ungakazi unqamuke ezweni. Osomabhizinisi abeseka iqembu MK banikele ngeimoto kuleli qembu ukuze likwazi ukukhankasela ukhetho likazwelonke oluzosingathwa ngenyanga ezayo. Lamalunga bese ekhaya likaLoyo ngumengameli wakuleli uJacob Zuma eNkandla enyakatho nesifundazwe eKwaZulu-Natal ezokwethamela umcimbi wokhetho waleli qembu. Osomabhizinisi abeseka iqembu umkhonto wesizwe banikele ngezimoto ezinemibhalo yeqembu kanye neloli elikhulu elinestage elizolekelela ukushubisa umkhankaso wokhetho weqembu. Osomabhizinisi babonile ukuthi ubaba lento ezanayo ezokhulula umuntu omnyama ngeke ihambe uma bengafakanga izandla emakhikhini abo. Umholi womkhonto wesizwe phathi uJacob Zuma uthi bazibophezele ukuqinisekisa ukuthi abantu bakuleli bayakhululeka kwazise balokho becindezelekile nakuba kuthiwa bathola inkululeko. Sibonile ukuthi inkululeko ayifikanga, sihambe sithi singena emgudweni wamaphakathi kwashintsha abantu bakithi bayenye into bafana nabelungu bangasinaka nokuthi siyini
basifake emajele ngisho bephinda le nto yayenziwa abacindezeli kodwa kungabantu abathi bakhulula abantu. Kusenjalo iqembu umkhonto wesizwe lesalelwe izinsuku ezinhlanu ukuthi lifaka amaphepha enkantolo yomthethosisekelo wokuphikisa isicelo sekhomishana yokhetho ezimele kuleli IEC. Le khomishana ifuna ukudlulisa isinqumo senkantolo yezokhetho esavuna iMK ngodaba lokuthi uZuma abesohlwini lobazomela leli qembu njengoba kubhekwe okhethweni ngenyanga ezayo. Owayengumengameli uThabo Mbeki uqale umkhankaso eSoweto wacela abantu bakuleli ukuba bavotele iANC. Ibigcwele imigwaqo eSoweto njengoba abaningi bebefuna ukukhuluma naye uMbeki. uMbeki uthi lona umkhankaso wakhe wokuqala weANC ukuyisiza ukuze inqobe ukhetho. Bebechicima injabulo abantu baseSoweto njengoba lo owayengumongameli weANC uThabo Mbeki ebekhankasa okokuqala ngqa selokho ashiya ehhovisi. Izakhamuzi zakuleli lokisha elikhulukazi kulelizwe bezifuna ukuzibonela ngawazo amehlo lesishoshovu somzabalazo wenkululeko. Nokuyishoshovu eseke sangawugqoka umfanekiswano weqembu elibusayo noma lahlanganisa nalo noma litshele abantu ukuthi bavotele iANC. Kodwa kuloku uthi mabaphume ngobuningi beyolivotela leli qembu. Bantu baseSoweto ngizocela namhlanje ukuthi nge-29 sika May siyazi ukuthi kufanele senzeke. Mina ke umbutho engiwaziyo omunye kuphela. Eminye lamanye la angiwazi. Mansithi masivotele umbutho wesizwe ngisho ukuthi ngiyawazi lo mbutho. Uyavuma ukuthi izwe libhekene nezinkinga eziningi kodwa uthi lezo zinkinga ziyabhekisiswa yize iqembu linezingqinamba ngaphakathi. Ngiyazi ukuthi ninezikhalo ezithile ngawo wona wombutho lo. Ukuthi phakathi kuyo kunabantu abangalungile. Namasela nawagqoka afana nayo. Kufanele usiwakhiphe. Balombutho bengilombutho niwazi. They are confident that the problems we've been facing are going to be solved. uMbeki wethembisile ukuthi uzobuyela eSoweto eyokhankasa ekhankaselele liqembu ukuze liwine ngamalengiso aphinde ayokhankasa kwezinye izingxenye zezwe. Ngingusamkele Maseko wezindaba zeSABC ngibika eSoweto. Amandla iANC ifuna ukudlulisa isinqumo senkantolo ephakeme yaseGauteng elayithola inecala lokungalandeli umyalelo wanquma ukuthi kufanele ihlinzeke iDA ngomqulo ophelele oqukethe imininingwane ngokujutshwa kwamalunga ayo ezikhundleni zikahulumeni. In its latest doomed attempt to appeal, the ANC makes the extraordinary claim that it was a misdirection for the court to find that President Cyril Ramaphosa must hand over his personal WhatsApps and emails related to cadre deployment. Usihlalo we-Eskom uMthethonyathi uthi umsebenzi wohlelo lwamasaba nawo ekuthena abantu bakuleli bangahlali bomnyameni kanye nokugxila ekutheni ke basize ubuholi ngokuqoka isikhulu esiphezulu uDan Marukane sekuthele izithelo ezinhle njengoba ugesi okhona uhlele emaphesentini angama-61. One of the key aspects of that plan was to make sure that first we take care of the key power stations that were doing well, make sure that we maintain those plans, those power stations, they don't deteriorate. The second aspect of the plan was to look at the power stations that were contributing 80% of the problems and focus on those power stations by making sure that we do proper maintenance on them so that we can get them to a level where they are reliable. And there was a very, very strong focus, and that focus was led by, again, one of the key decisions that the board made, is that we need to have a leader of generation that has a deep understanding of
the environment. Mbukeli sisathi qhu etolo kanti masibuya sizophathela uWT. We are executing our plans to enhance operational and financial performance for long-term sustainable growth. Usihlalo webhodi leTransnet wethule uhlelo lokuvuselela ukusebenza kwenkampani ebhekeneke nezingqinamba eziningi kuleminyaka edlule. Mbukeli sikubingelele sikwamukela mangabe usanda ngena odabeni oluhambe phambili besibike ukuthi iDemocratic Alliance namhlanje yethule uhlelo lwayo lwemigomo oluphathelene nezomnotho njengoba iqinisa umkhankaso wayo wokhetho likazwelonke lwangenyanga ezayo. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Njengoba amaqembu ezombusazwe eMatasa nemikhankaso yokhetho likazwelonke abantu abangenawo amakhaya eThekwini bathi alikho ngisho nelilodwa iqembu lezombusazwe elibeka idingo zabo eqhulwini. Abantu abangenamakhaya bazwakalise ukhathazeka ngokuthi alikho nelilodwa iqembu lezombusazwe elibabeke eqhulwini njengoba kuqhubeka imikhankaso yokhetho likazwelonke. Abanye babo bathi ngeke bakwazi ngisho ukuvota ngenxa yokuthi akaze balithole usizo lokwenza omazisi. Wonke umuntu ukhuluma ngokuphatha, ngifuna ukuphatha ngoba ngizwenza ukuthi nokuthi akhohle ukulala ukuthi abantu bafunani. So labantu ekuthiwa banamakhaya South Africa bagcine bekhohliwe ngezizathu sokuthi wonke umuntu uwenza ukubaleka kokuphatha akube yikona ukuthi indaba efanele aphathe but angalaleli ikhalazo zabo. Abanye bathi babonga ukuthi ivoti labo libalulekile emaqenjini. Each and every need esidingayo ngaleso sikhathi leso bakwazi ukuyihlangabeza because we are still people who are still deserve everything that any human being can do. Amaqembu ezombusazwe athi ucwaningo oluveza ukuthi kunezinkulungwane zabantu abalungele ukuvota emgwaqeni. I-approach nayo noma indlela izodila nakho nesimo sabantu abahomeless ithi kumele amathuba emisebenzi ukubuyiselwa kwabantu komhlaba izona zinto ezisesenza kwimanifesto yethu. Athembise ukusiza labo abadinga umazisi yize sekudlule isikhathi sokubhalisela ukhetho. Ngithome ngithola le information ngase ngiyakhuluma ke neziphathi zale center bangitshela ukuthi no ilist abanayo abangenayo ama IDs bawu 20 kanje. So sizobasiza labo bantu kuzophela nje isonto elizayo lizobe selikhona uhlelo lokuthi basizakale labantu abawu 20 abangenayo ama ID. Lesikhungo sizosetshenziswa njengesiteshi sokuvota ngosuku lokhetho. Izakhamuzi zakulele zahlukene zizwakalise imbono yahlukene njengoba lakuleli libungaza iminyaka engama-30 lazuza intando yabantu. We thought it meant something after 30 years. There's still poor people, they got nothing. We got something, a few of us got a chance. There's a few of us that just got through. We slipped through. After 50 years, I'm 50 years old now, only I can say I can put something away. Now what about a 30-year-old? When we went to vote for the first time, we were so happy, very happy. We just thought other countries that are now independent, we are also going to be independent. There are a lot of good things that have been done, particularly someone who's my age, who have been around throughout the apartheid regime. We didn't know what democracy is now. There's more poverty than ever before. Uchwepheshe wemininingwane equkethwe komakhalekhukhwini uKenneth Kitumetsi Mashele uyaqhubeka ukwethula ubufakazi enkantolo ephakeme esePitoli mayelana necala lokubulawa kaSenzo Meyiwa. Umashele wethula ke ubufakazi malungana nama-account asebhange alabo abasolwa kuleli cala ukuhlonza imali eyangena kusanda kusoconga uMeyiwa.
Umsolo wesibili uBongantanzi uthi wabe engazi ukuthi kungani kuthathwa izithombe zakhe, kafushane uthi zathathwa ngaphandle kwemvume. Lokho uyachazela inkantolo ke Mr Ntanzi ukuthi uyavuma ukuthi impela wena kwisithombe ukuthi ke babithobela isithombe noma babenzani awukazi ukutshelwe ke lokho. Umbuso wesuzama kuyamanisa ubufakazi bawo nama-account asebhange abasolwa emva ukuthi kusanda kusocongwa umeyiwa. I confirm, maybe just to make it easier for the court, that the records from page 11, 12 and 13, they are for the Nedbank account. Okay. And then the records from page 18, 19 and 20 are from the Capitec account. Okay. The information content there too, referring to Mr. Ntuli, we confirm that it is correct. We admit it by consent. Okay. Lilicala ke liyaqhubeka inkantolo ephakeme esePitoli. Lihlehliselwe umhlazi ngama-28 kwephezulu icala elibhekene nabasola abathathu abasola ngokugqekeza eplazini kaMengameli uCyril Ramaphosa enkantolo eMantshi yaseBilabila. The matter has been postponed to 28th of May 2024 in order for us to get the regional court date. On that date, we are going to get the date of the trial. On the 28th, it will be the transfer of the matter. Firstly, the article is misleading the public. We don't have the accused person in our dockets. We've got only 5 people and the 2 are not yet been arrested. Uhlelo lokuvuselela iTransnet kabusha lihlose uqikelela ukuthi lenkampani ayibhekani nezingqinamba kwezemali kanti futhi nomsebenzi awuphazanyiswa ilutho. Lokhu kushiwo usihlalo webhodi layo iTransnet uAndile Sanqu ngenkathi ekhuluma mayelana nezinto ezimqoka enkampanini. Usihlalo webhodi eTransnet uAndile Sanqu umeme abeyindaba njengoba ubekhuluma ngezinto ezimqoka enkampanini. Kulezi zinto ezimqoka ugxile kakhulu ohlelweni lokuvuselela inkampani kabusha. The stabilization of operational performance in the first phase and significant improvement in operational and financial performance for the year ending March 2025. We are pleased to say Transnet's journey to recovery is on course. Usihlalo webhodi Transnet uthelo luhlelo luzosiza kakhulu ekusebenzeni kwenkampani nasekwenzeni kwayo kwezemali. We are executing our plans to enhance operational and financial performance for long-term sustainable growth. Uqhubeke wabala abantu abamqoka ngokuhlukana kwabo abazoba usize ekutheni lolu hlelo lube impumelelo. As we pursue the objectives of the recovery plan, we rely on our employees, our labor unions, our customers to execute with urgency and efficiency, and on a structured collaboration. We are also working with our trusted partners. Ugcizelele ukuthi le nkampani sayibophezele ngokuqinisekisa ukuthi izosigcina isikhathi ebekelwe sona ngalolu hlelo futhi iyaqhubeka nokubambisana nohulumeni ukuze kunqandeke ingqinamba eyingase ibe khona. Silindo kuhle ngidi eindabeni zeSABC. Kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo kaSomahlaya nobephinda abe ngu-DJ uPeter Mabuse obedume ngelikaMashata. Inkonzo yesikhumbuzo ibanjelwe eState Theatre ePitoli izolo kanti-ke ibihlelwe isikhungo iTshwane University of Technology. UMashata wabulawa ngemvula izinhlamvu eqeda ukunandisa endaweni yokuzijabulisa eSoshanguve enyakatho yePitoli ngempelasonto edlule. Bekududuzwa umndeni osezinhlungweni. You must see his face, is bitter. Hakuna gun. So when now Leng is strong, he is smiling, my baby. But Metile Motebe Mubar is sharp, but with 1 inch. Lemon to home. Then I think Lem. Those are the bullets that get you. Lo DJ Wodumo obephinde abe uSomahlaya wadutshulwa esemotweni yakhe. Even in this untimely death of the son of the soil and friend Peter, may the peace of God, which surpasses all human understanding, bring comfort and inner strength to all of us. In Jesus' mighty name, Amen. I thank you. Mashata was our brother. He loved us. One of the songs that I knew that every time
we are together. This song is going to play. Enjoy the song. Mashada uzongcwatshwa kulempela sonto. Luphezulu uhwebo lweRandi emakethe namhlanje. Lingu-18.98 edoleni laseMelika, libe ngu-23.77 kupondo, kanti lingu-20.36 ku-euro. Ipula laseBotswana libiza R1.08. Iphezulu inkomba yezabelo JSE. Igolide libiza $2,348 a-ounce, iplatinum yona ibiza $916 a-ounce, u-oil ongahluziwe ubiza $87.86 umphongolo. Abadlali beKaizer Chiefs bayavuma ukuthi ibona okufanele bathwala umthwalo selinqobe umdlalo wodwa selokhu DStv Premiership yabuya ekhefini enyangeni ezimbili ezedlule. Izinto azihambi kahle neChurena njengoba leli qembu selinqobe umdlalo wodwa selokwabuya imidlalo. Bukeli umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu.